Njengamanje sila ekwaMayimayi. Sifisa ukuthi ku live besifisa ukwenza ngo1 sesiphoqele ukwenza ngo2. Sigijima manje ema police station la kunezinsizwa eziwu12 eseyiboshiwe. Zeboshiwe ndaba. Ebesihamba nazo. Ndaba. Kodwa ke amaphoyisa ayekhethela nje abantu afuna ababophe. Masisuka lapha nje masiqeda lo live sinyukela la eJeep police station. Siyokhipha lezi nsizwa. Zizoyikhishwa lezi nsizwa ngoba amaphoyisa asiphathe kahle phela wona ngendlela ayiphathe ngayo. Aphambuka nje ke nawo la ngaphambuka khona ukuthi abophe lezi nsizwa. Bese kuzothi induna zona iqiniso silenzanga. Ayilenza. Lokuvikela ithunzi sikaZulu, iqiniso likaZulu. Ndaba. Ngoba uma kube khona inkinga ebikhona bekufanele umuntu oqala ambophayo yimina. Ngoba mina kase ngimeme umuntu mina la. Ngisholo mina Ndaba. njengomongameli wamabhinca Ndaba. ukuthi mina ngiza kwaMayimayi. Ndaba. Ukuza kwami kwaMayimayi ngisho lolo mina. Ndaba. Angizange ngimeme umuntu mina. Twa. Ngaphinde ngazokhuleka eyinduneni zenhlabathi neyipheke abantu besilo eGoli nabantu bakaMntwana eGoli. Ndaba. Okubalekile ukuthi konke lokho sikuhloniphe sikuvikele ngoba obaba sebahlonipha kodwa obaba abadala Ndaba. Kungenzeka kube khona umlilo abangawuboni kuqala siwubone sizingane. Ndaba. Induna siyahlonipha iphethe amahostelo baba uMhlongo baba uMkabelo Shalazile. Oshalazile kodwa funa bakwamukele ukuthi nathi singamahala njonjo siyayibona impi isuka Ndaba. Ingakafiki izonyathela amasimba abantwana okumele lokho bakwazi ukuthi nabo bakwamukele bakuhloniphe futhi bazi ukuthi siyikusasa. Ngaphandle ke bona uma bethi asidonsele odakeni thina funa sizokwakha amanxiwa odakeni, sizokwakha umuzi odakeni, siphile odakeni, sivumele noma yini. Yabona leyo nto leyo ngeyiziyenzekeke uma ngabe thina sikwazi ukubona ukuthi la kuhambe kahle. Lokhu esikushoyo ke njengamanje njengoba sila kwaMayimayi inhloso yethu bekuzolwela isithunzi sikaZulu. Ngifuna ukuqinisekisa iNingizimu Afrika yonkana as the president of the Bhinca Nation ukuthi sinqobile singuZulu. Sinqobile ngayo yonke indlela. Ukunqoba kwethu magaga kithi, maqhawa kithi, bomasikandi bakithi, mabhinca kithi, mazulu kithi. Ngifuna ukuniqinisekisa njengomongameli wenu owakhonjwe isizwe samabandla wonke. Indlu lamithi yamakhosi ingafinyelela komkhakha kodwa kokunye amaphiko ayo awafinyelele. Ngifinyelele eGoli. uPanyaza Lusufi ucommissioner wala eGoli ayikho inhlobo yephoyisa engakhishwanga. Bengiqala mina ukubona abantu amaphoyisa engaphezulu kwabantu kufanele ngabakho bakhona la. WaMayimayi. Noma uyayiqala ibhizi engaka. Savinjwa. Masifika la siqale eDenver sadlula eJeep. Masifika eJeep insizwa zathi hayi bafethu asihambeleni phansi ngoba sekuseduze. Seduze. Kwasho ukuthi zigaqele zigcwele amatekisi ezini. Vele imvumo yokumasha asinayo. Vele ngoba bevele singamashi. Besihambela siyozosela inyama kwaMayimayi sizobabaza umhlola ukuthi kungenzeka yini ukuthi kube khona isitabane esingavulula ngomvulo kaZulu. Sithi siphikisana negama esilikhiphileyo ukuthi cha ayisikho sitabane esizophinde sivunule ngemvunulo yakwaZulu. Mina ngizwe umlando waMchunu ngisaphila. Bonke abantu abanezikhundla kwaZulu noma ngabe uyinkosi noma ngabe uyinduna noma ngabe usendlunkulu kaZulu uma ngabe lokho engikushoyo kuyiphutha thatha umkhonto ngikwazi. Thatha umkhonto ngikwazi. Impepho yethu, isiko lethu, imbenge yethu, udekezi lethu lempepho, inkatha yethu ingavunulwa abantu abaphikisana nesiko mpilo. ingavunulwa abantu abaphikisana nenkolo. Religiously they are not accepted. Ngelinye ilanga kwenzeka isimanga la qhamuka khona abantu behlobonga belalana bodwa egcikeni njengey'lwane, bakhuzwa kodwa bangabatshazwa, kwathiwa ayi, ba-wrong. Futhi baqhubeka balala ney'ngane zabo, kwakhulu ukubabaza, kwathiwa ababulawa, sebebhedile. Kodwa iSodoma neGomora leli ngikhuluma ngalo, mhlazana indoda ilala nenye indoda, umfazi elala nomunye umfazi, ilapho uNkulunkulu athatha isinqumo sokulibhubhisa. Namhlanje alikho ngisho kwi-map of Africa, alikho ngisho kwi-map of the world izwe lakhona, ngendlela elabhubha ngayo, ngendlela uNkulunkulu ayethukuthele ngayo, ngendlela imvelo ayethukuthele ngayo, ayiphindanga laphila phezu komhlaba. Ngikhuluma lokhu njengokuthi eAfrika into ephilayo njengamanje uZulu, odudukwe laba bale amahadzibe aphila a natural life. UZulu uyayiphila leyo nto, amaKhoyisana ayiphila leyo nto. Ithina kuphela that we still preserve an animal skin in Africa, but the powerful kingdom in Africa is a Zulu nation, is a Zulu kingdom. It can never be raised again and it can never be prosper again through the kingdom a culture and the kingdom association. UNkulunkulu uyokhomba nje uhlanya, then our life will be safe. Namanje ngimile ngithi mina mangiphila mina ngizonanda kwaMchunu. I don't pretend, I don't do anything, I'm straightforward. So miss, ngikubonile nje act to act to act to act to act. Ngithi mina njengamanje I'm challenging you, so miss, ukuthi ucele izitabane zakho, ngoba wena umoshe izwe, ukwaze ukuhamba uyozala, wathandana, wazi wena umuntu esifazane enqunu, wazi indoda inqunu, ngeke sizwe ngawo phezu komhlaba. Ndaba ezinhle. Ndaba ezinhle. Wazi wazala ingane, Ntwana. wenza konke okwenziwa indoda Bayethe. nowesifazane, waphinde wazokwenza Ntwana. amanyala angavumelekile phezu komhlaba. Ndaba ezinhle. Somizi, thetsheni izinja zakho uyikhuze zixolise. Ngaphezu kwalokho, uma izingexolise Ndaba ezinhle. izinja zakho, niphume ibhodwe lenu sesibongile. Ntwana. Ngale kwalokho, masike sambona oyedwa wenu efaka imvunulo kaZulu, ephethe isihlangu sikaZulu, efaka umqhele kaZulu, Ndaba ngithi ezinhle. mina njengoNgizwe umlando wakwaMchunu suka Oh. manje no more. Ndaba La ezinhle. noma nihlangene khona, Hawu. nathi sobe sikhona la. Noma nihlangene khona nifaka imvunulo kaZulu, Bayethe. sobe sikhona, uchitheke ishebo. Ndaba ezinhle. Yocaca ukuthi ubani umdala inkukhu neqanda. Ndaba ezinhle. I'm declaring this statement as the president of the Bhinca Nation to say that izitabane, they must fuck off. Ndaba ezinhle. You must create your own, own your own. Ndaba Not in this ezinhle. country, Ndaba not ezinhle. here. I am the president who decide what Ndaba must happen. ezinhle. Not the Ah, president cool. who mumbles things. I don't fear any constitutional ruling. Angikwazi uzositshela nini ukuthi zinja nizothi nina kimi thina asithathe izibongo zabafazi. Naqala nge-abortion, nathi ayibe semthethweni. Okwesibili, nazoshaya umthetho ukuthi amadoda waganonodwa eshaya umxhiba lo ongazele muntu kuthiwa uThabo Mbeki, amanyala kamongameli kaKhongolose wesibili wedemocracy after ukudayisela abelungu. Sadayisela abelungu uMandela benoNtutu, waphinde futhi wazoba uThabo Mbeki, washaya imithetho ephikisana nobuntu nesintu. Emveni kwalokho, namhlanje sisemanyaleni, kushaya umthetho yokuthi-ke asiba abafazi-ke manje, ngoba vele nifuna ukumema iy'mbongolo Ndaba zangaphandle ezinhle. ukuthi zizoba in charge la. Asimi mntwana sebehamba. Ngiyakutshela mina. Ngithi mina njengomongameli wamabhinca angihambe ngedwa lapho ngihambe nabafowethu. Yebo mntwana. Engifuna nabo bephawule. Ukuvimba kwethu kwamayimaye bekuvinjwe nje ukunqoba. Sinqobile futhi ibingekho impi ebesibhekene. Yebo. Yebo. Besithi thina sizobabaza Yebo. intabane ehlezi ngaphakathi. Ndaba Singagiya igeyizi kodwa nginesiqiniseko sokuthi mina kule mpi yezitabane esiyilwayo into eyenzekile yizo izinduna ezikhulumele phansi nabantu bomthetho isidingo singekho. Lokho akulungile lokho. Ngibe mina ngikhulumile nazo ukuthi mina ngizobamba umhlangano nazo. Obaba ngiyabahlonipha, ngisazohlangana futhi nabo ngoba umuntu ophethe uyahlonishwa noma imbono nezenzo zakhe nemizwa yakhe kwesinye isikhathi ungeke uhambisane nayo. Njengamanje mina as a president of the Bhinca Nation, I'm saying we are safe as the Zulu Kingdom. We are safe as South African people who are proud of who we are. Kodwa kithi Ndaba ezinhle. siyabonga kakhulu. Da. Kunike ithuba lokuphawula ngane yethu kulesi sigameko. Ndaba ezinhle. Hayi ngoba esho nje umntwana uthi ke cha hayi ucela ukuthi kube izwe libe lodwa. Ngiyahlangana nalabantu laba ukuthiwa ke ibona ukuthi ke bazohlupha thina thina abantu bala eMzansi ngobaye labantu abanguncumbeli. Cha. Asifisi lokho ukuthi iqhubeke. Ngoba umntwana nje efikelela namhlanje sisukele emahostela ehlala khona ko-Denver nako-GP ingoba solungisana naye ukuthi ke nale nto le angayifuni nathi asifuni bafowethu asifuni. Ngeke ulale nomunye umfweni ebe umfweni, ngeke ulale nenye intombi ube uyintombi. Siyacela nje bafowethu ukuthi ke sukela namhlanje kuya le phambili umntwana ngoba esitsheni nje cha ukuthiza akakuthandi nathi asikuthandi. Sisuka sonke ke le emakhaya emahlabathini kwaNongoma. Siyazi ukuthi ke into engafuneki ayifuneki. Nomntwana obeselele nje uyazi ukuthi ke abantu bakuma into abathi bayifuna bayifuna bayifuni. Siyacela ke bafowethu ukuthi ngoba siyilana nje eGoli umntwana esikhiphile namhlanje uNgizwe Mchunu ukuthi ke size simbhekisele into angayifuni nathi asifuni. Ngeke futhi ulale nomunye umuntu ebe egqoka ibheshu lakithi nathi sibe sazi kahle ukuthi ke ibheshu gqoka umuntu wakithi. Ugqoka kanjani ibheshu umuntu wesifazane? Ngapha uyindoda uzenza umuntu wesifazane ugqoka ibheshu. Ugqoka kanjani ibheshu? Ngoba sichaza ukuthi kahle kahle thina abantu bakithi asifuni into engcolile. Omunye umuntu engathatha ngesali lako lokuthi ke hayi ubani uyabheda uyabheda akabhedi ubhuti khuluma iqiniso impela iqiniso emntwini. Masa abantu bakithi baZulu sabantu bakithi kwaZulu into elongo nje asifuni, into ebhedayo nje seceleni asifuni. Siyinto eyodwa nje, siyinto eyodwa thina phelela Zulu esisuke emahostela nasemakhaya nakuphi eThekwini kuphi nakuphi siyinto eyodwa bafethu. Kuthi into ebhedayo asifuni. Imiqhelo amabheshu agqoka abantu laba kuhamba kuthiwa ke bathi bona bazithi abantu bazinsizwa namhlanje asifuni lokho. Singasuka sithathe ibhamu zethu yonke into le sobulala abantu laba ngoba bayabheda. Akalonga ubhuti uma ekhuluma ethi ke into ethize akayifuni uqinisile uhambisana nathi ukuthi asinawo amandla ukuthi ke sibasuse lapho, kodwa ngoba namhlanje ufikile ukuthi ke into ethize akayifuni akayifuni ngeke boshelwe iqiniso. Singabona uhulumeni uyabheda wabophela umuntu umbophela iqiniso. Hayi bafowethu siyabonga siyabonga bafowethu hlesi into eyodwa indaba ezinhle. Umfundi sicela ukuthi le insizwa lapha yakwasibiya sinawo lapha nayo sesiyibone ihleka kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana. Angazi noma nawe uyiso noma uzovikela zona noma uthini. Khuluma mbongolo ngoba nami egushile isekhanda nami kade ngabambeza ngayo mina ngathola ibhola. Cha sibingelele ebabukeli. Ushawe yini lapho buyozama ukuba ungangubani lapho? Hayi lo uthi Hawu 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 hawu. Hayi, Hayi usuyisitaba na. Awukahle ndaba. Mani izipho kube Hayi bo. Uyithanda awukahle mfowethu. Hayi bo. Hey. Hayi, hayi, cha, ngiyabonga nenkosi ke bafowethu. Hayi, hayi, ngiyabonga. Yabona manje, yabona ukuthi Nenkosi ke bafowethu, ngiyabonga. So Hayi, well done, hayi, well done. Cha, ndabazisha ukungeza nje lapho kulokho okushoyo, yikho ukuthi cha mntwana, singa sisemva kwakho. Ngabakho mntwana. Sithi phansi ngemvunulo exhashwayo, ngoba ngoba sizinsizwa nje asithandi ukuthi isithunzi sethu sigcine mhlambe sidiceleleka phansi ngenxa yabafowethu-ke abangayiqondi ukuthi baye uhlobo leni empilweni. Ubuhlungu balo lokho basibiya, ilokho nje ngakusho. Siyabonga ngezitha. Futhi mhlawumbe ke njengoba futhi nawe wazi izimo esibhekene nazo ukuthi banomlungelo lomthethosisekelo labantu besiphilile nabo mfethu komayimayi nasemcimbini befikile bephathe inhlelo ey'gabeni ezahlukahlukene, sibajabulele bese-stage, singenankinga nabo. Indaba iqala la ekuthenini bese bequmncele. Uthini uphawula wakho? Baweqela umncele lapho endaba ezitha ukuthi beme bewubulili obufanayo bese belokhuza besebenzisa imvunulo yamakhosi, baweqa kakhulu umncele. Kahle kahle befuna ngabe bayajeza ngesijezi esithile sakwaZulu, kodwa sizothi ngoba phela siphethwe uhulumeni vele othi ayilime ziyatsheni, ayikho into esingayenza. Kufanele bejeze bona. Oh, lo hulumeni, i-age yakhe ithini ngalo hulumeni? Angifuni nakuyazi indaba ezithi. Okay, okusho ukuthi manje-ke ubani ongaplana ikusasa lo muntu ebengeke bekhona kulona, angaba khona kulona ngoba embulale lo onombono wekusasa? Ngeke sidlale ezinje. Ngithi mina ngiyayiphaka manje, bafana bakithi. Ndabezitha. Njengoba bene-stress ezinga, i-stress sabo sesi-beyond, yabona, khona into ethiwa i-beyond repairs. I-stress sabo sesi-beyond. Sizobamba nje umhlangano kanzakwethu engenampi, engenakumosha, ngoba nami namhlanje besingazeli ukuzomosha, kodwa iqiniso limile ukuthi asilunge sizwe manje ngokuthi siqale into entsha. Iqiniso limele, ndaba ezitha, limele lithi asingazukungcoliseka, yini ukusuleleka. Ndabezitha. Ngoba manje lento uyabona uma kuthiwa ufaka imvunulo njengamanje umZulu, kodwa manje uma usuyifakile uthole ukuthi mhlawumbe uyaphazamiseka kwezinye iy'ndawo, noma mhlawumbe umuntu ongaqondile kahle, ongenawo umgogodlo wokuba indoda, igcine isisifaka njengohlanga lokwaZulu ukuthi kusho ukuthi namaZulu ayiyo lento, kanti cha, sizothi nje phansi ngabo bhuti osisibhuti lapho. Uyabonga kakhulu mfethu, uyabonga kakhulu, Asibiya, mfethu, nawe uqhambisa ibhinca bethu online. Siyabonga mfethu leqiniso lokuthi uzoseseka, futhi siyaqinisekisa ukuthi siyiqhuba inkulumo ekuthenini sisilungise izwe, futhi siwubhalele nohulumeni esigabeni sokuthi Ndaba ezinhle. umthetho ukuthi imvunulo yethu ivikeleke njengeyamaphoyisa neyamasosha. Mntwana. Namakhosi awasukume, ekwazi ukuthi esisize impela, vala kuthiwa is not, ukuze uma kuthiwa is not allowed kube Kusukuma ubani? Amakhosi, siyacela impela ukuthi asukume Inkinga esivalele lana-ke. kulabo bhuti la. Vale nje. Kodwa mfethu- Imvunulo uma umfana ongesiyena umfana ungayifaki. Yebo. Finish. Iyavuma lapho, akhona azokwenza amakhosi lokho, kodwa amanye ngeke akwenze ngoba la mfowethu kunenkinga ekhona. Ndaba ezinhle. Uholelwe yisitha esiphikisana nomhlaba, uholelwe yisitha esiphikisana nobuntu nesintu nesiko, sikuholela imali uyithathe leyo nto leyo ngosiko lethi idla kubi. Inkosi kufanele ngabe ayiholi. Ndaba ezinhle. Uma iholelwa uhulumeni oyisitha sempilo, leyo nto leyo iyicala elijulileyo, yabona. Lento iyahlongozeka nje ukuthi i-kingdom yethu iyimele. Ndaba ezinhle. Siyidonethele thina, siyimele nge-kingdom. Ngicabanga ukuthi mina kuleyo nto leyo nje kufanele siyihlalele phansi, iqhamuke ngohlelo oluqondile, sibe ne-kingdomship yethu emile strong, engathintiwe, bese siba ingxenye yokuthi siyingxenye yezwe leseNingizimu Afrika ngokahulumeni, kodwa ngokwe-kingdomship in terms of finance we must be independent, ngoba manje ukudla ambathe isitha iyafana nokudla igrosa yeshende nomkakho. Siyabonga.